7 leyo ndawo. Shout out to bonke abagcine bekwazile ukuyovela bawubona iqhawe uZola. Nabo bonke abebefisa nje kwangaphumeleleka. Siyawazi amaqhawe inkunzi omjava. Java bafethu uhlala la eThemba Lihle eMjondolo noma wengane nengane. Uyamthanda uZola, umthanda ukudlula uma wengane ne-chain likaZola asazi walithathaphi. Noma la ngempela asazi kodwa unalo. Namakhasethi wonke kaZola adampiwe. Umjava bafethu. Java uyaziwa ukuthi yonke into yakhe iwuZola. Uyahamba naye uthi uyabona uZola, akafika ngisho eZola kwangena ikhole. Yasenza ukuphi? Hayi nami ngithe ngiyovela nje la ngiyobona iqhawe lami uZola. Uyovela kuZola. Usuvelile ekhaya. Khuluma phela usuvelile ekhaya ngoba usuyovela kuZola nje. Uvela nini ekhaya Senzo? Awubuye ke lapho. Buya lapho. Hey, nami bengeke ngabuya. Wabuya ebhocobele uthi angena endlini nakhona uthi uzama ukucasha bambamba. Sawuzangena zaseZola. Bangena oGuluva, bangena eKhosombene ekhaya eMdlwembe. Ayithi ekhaya eMdlwembe la kaSathane emakhoneni la ngithi uyazenzela nje kwampuza edlemeni ungena utebhisile uyaphuma uyangena wenza noma yini. Hleli mina la ngikhamisile la awuvelile ekhaya usuyovela kuZola. Usukwazi ukuvela manje wena Senzo. Awushaya sathi uyovela ke ekhaya. Ngoba awuvelile ekhaya wena. Mina bengazi nokuthi wena uyakwazi ukuvela ukuthi nje ikhona ekuthiwa ukuvela. Uyayazi usuyovela kuZola. Hambe uyovela ekhaya ke bhuti ngoba usuyakwazi ukuvela wena. Angazi ukuthi uthola nini itoho usikhiphe la eKhosombeni la ekhaya eMdlwembe la esihlala khona bese uyahamba ke ngabe uyele la uyakhona. Kodwa usikhiphe la hambe uyovela ekhaya ziwu11 mayiphelele. Azikho ke u7 mayiphelele ekhaya, ziwu7 le kuZola, ziwu11 ekhaya mayiphelele futhi ifuna zonke. Ngoba nosukwazi ukuvela phela. Le ngane ayivelelanga. Nami angivelanga ngeza la. Ngabizo wena Senzo. Kodwa usafuna ukuyovela ekhaya usuyovela le eZola. Wena la ekhaya angazi ukuthi wena iqhawe lakho uthi uZola ingane le ifuna ube iqhawe layo. Uthi uZola wasiza South Africa, yes, wasiza South Africa wena usiza nini la ekhaya? Ngoba into yenzayo uyamosha la, awusebenzi, uququdana nothi umosha umentshisi la, wena udla uthi la mentshisi njalo la olusha. Uthi ulingisa uZola. uZola umazi noma uxhaswe umentshisi, wena uzomosha umentshisi la. Mina ngithenga umentshisi wena awenzi lutho la. Ingane yakho leyo sahlolo nje uyiqamba igama. Uyazi uZola unolwandle, uZola uyamthanda ulwandle. Uyakwazi ukuthi uZola uyamthanda ulwandle. Uyamthanda uZola ulwandle, uyamnakekela. Nawe nayo ingane yakho okufanele ukuthi uyinakeleke. Hamba kuyosebenza ke bhuti, ubuye uyovela ekhaya ziwu11 mayiphelele. Yebo ke azona u7. Shit.